Hawe, cishe ngakubona. Ngabe unenkinga yokuthi uhlale uhlangabezana namadoda eqhumolozile kwi-profile picture yalo ohlekisana naye. Uthi mawuthi uyabuza kuthiwe ukhazini, kodwa mawuthi uyambuka lo khazini ungcono kunawe ngayo yonke indlela epossible. Well, if kukuthi unenkinga njengaleyo, zitholele eyakho i-contract entsha ethibizwa ngokuthi angizodlala wena contract. Kule contract le uvumelekile ukuthi uthole izithombe zalohlekisana naye umndeni wakhe wonke, uphinde futhi uthole ama-phone numbers, ama-Facebook account abo, ungakwazi ngisho ushedule interview ukwazi ukukhulumisane nabo khona uzobona ukuthi akudlalwa ngawo. Ingakho sibiza ngokuthi angizodlala wena contract. Zitholele yakho wehlise ukuchithelwa. Terms and conditions apply. If ngithi terms and conditions apply ngiqonda ukuthi if uthi uthe usebenzisa le form leyo ukuthi uyathi wabuza ukuthi ubani lo akekho kwi-contract wase waliwa, awunayo i-right yokuthi uzoclaim because le contract le cover ukuthi ubone mawuchithelwa. Awunayo i-right yokuthi mawusewaliwa mase uzoclaim. Cha, akuyona yokwaliwa leyo yokuchithelwa. Kodwa mawuthi unenkinga yokwaliwa ke ungajoyina le ebizwa ngokuthi awuzongala kalula kanjalo contract. Yona ke ebhekelele naleyo. Kubana? Yeah, papa. Refund. Refund. Refund ayisebenzi.